bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena owadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. uDumakahle sengikhona sengiphakathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili inkezo mina umfeze uNtuthu ngakhumalo bathi ilasbona magumede mhlabe emangabe usemosha like ngizophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe ngabusakhohle ukucomment kanjalo futhi enokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu umculo amaskandi uDumakahle lapha usedida abalandeli engemuva kokubonakala kwipost yombuso owamaciko lapha kuzokhumbula ukuthi engathi igcome elisha libuya lapha kwenyamaze ekade lonandisa kuwo lapha United Kingdom UK lapha kwaba nomcimbi elawuhlelayo lapha neGugudlamini Park ke nakwenza ukuthi ekube khona abaculi abafonelayo ukuthi bayoba ingxenye lomculo uDumakahle wayengxenye eleyo mcimbi leyo kodwa ke uDumakahle wafonela ibona lapha nabahleli bemcimbi ebamazisa lapha ukuthi angayi emcimbini weGcokama elisha lapha kuzofunakala ukuthi akhethe phakathi komcimbi ewombuso wamaciko kanjalo futhi nomcimbi okwamukela iGcokama elisha uDumakahle ewesenza ivideo lapha nazisa abalandeli bakhe kanjalo nabathandi ebamcula amaskandi abatshela ukuthi akaseze ukuba ingxenye lomcimbi weGcokama elisha lapha futhi akathanda ukuthi ngokuhamba kwesikhathi egcine lapha kube sengathi uthatha ngakho ke imicimbi yombili akaseze ukuba ingxenye yayo lapha kwaphalwa yena uDumakahle kwivideo ayenzela lapha kodwa ke ukudeda abantu abaningi lapha ukubonakala kweposter ekade nohlu elabaculi abazoba ingxenye yombuso wamaciko lapha uDumakahle kube ngomunye wabantu abavelayo kule post nokwenza abantu abaningi ebadideka ukuthi uDumakahle engabe wayithi kwaqinisile noma mhlambe wayefuna ukudlula kulento njengoba wayiphikisile ukuthi yena akazi kuba kuyo yonke lemicimbi yombili lapha abantu ke ebaloku bashila lapha ukukhuluma ngokuhlukahlukana kwabo enkundleni zokuxhumana abanye basho ukuthi uDumakahle akangayi kulomcimbi njengokusho kwakhe abanye bathi impela mangabe uDumakahle ezwe kulomcimbi kuzobonakala ngokusobala ukuthi uyixoki lapha nasazi ke noma mhlambe enye indlela yokupromote okanye mhlambe uDumakahle akezokubonakala kulomcimbi noma uzobonakala mhlawumbe wona engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba ahlanga lapha na comment section sidingide le ndaba ngaza kwethu izona indaba ezihamba phambili namhlanje kwezisenkezweni ningakhohlwa ukusubscribe ukulike nokushare nibe nosuku lumnandi ngithanda kakhulu.